This is Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for making sure that you support the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Eitada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 2. My brother, how's it? Saphila njani? Siyaphila man. Igama ubani uphuma ukhuluma noJona Madondo ngihlala eMidlands ngibuye enquthu la ngibuya khona. Nazo futhi. Sengicasula umfowethu nje lokho ophumayo. Hey, mina ngithi uzombibiza kancane uthi mbibi. Inkinga yakhe ukuthi bekalanda istar. Oh yeah, and then azange sasithola sizomnika imvula iningi la eSouth Africa uzowina imvula. Uzowina imvula ngapha ngakhathazile. So igame lamhlanje bafethu shuthi necoach ayazi ukuthi kwenzakalani. Ayazi ukuthi kwenzakalani ngoba because mawuthi uyabheka ama player nawo awazi ukuthi kwenzakalani. Ukuthi umbona ucoach mangena igoal number 2 abambelela. Ukuthi ngibuyele emuva noma ngihlale. Akazi bafethu. Umuntu owazi indaba umtawungu, bamtawungu mfethu uyo ophethe injabulo yethu. Sayicela ke siphi injabulo yethu. Ayibuyise injabulo. Chiefs akazidlali ngenamuntu waseZimbabwe. Chiefs akazidlali ngenamuntu waseZambia. Labo bantu labo abesebenzela iChiefs. Yona ntshintshisi yeni. Yibo abantu ade besebenzela iChiefs. Engezwe ngabantu. Siyazi ukuthi iChiefs ayinawo coach emthathe eSouth Africa, ayiwini ngocoach weSouth Africa. Ayiwini ayidlali ngo-number 6 waseSouth Africa. Ayidlali ngestriker waseSouth Africa. So ucoach siyacela umtawu ukuthi awabheka ama-player lawo. Abantu abafana boNongomashi, abafana boPatrick Mabedi bekuyi-captain. Yonke into bakayiMarshall bebakwazi ukukhuluma. Ombesuma umsona mfethu babuya ngale. So mayethu ufuna yena ufana neSundowns, ufana nePirate, ufuna ukufaka ama-South Africans, sizohlala esikhala njalo. Sizohlala esikhala every day, sizohlala esikhala. Akaphume ngaphandle olanda ama-player. Sizokwazi ukuthi siye phambili. Umehluko phakathi kwama-South Africans nalaba ngaphandle uyini ngoba iPirates ayasebenza ama-South Africans but lapho kwena awasebenzi. Umuzi nomuzi nosiko lakhona. Wonke umuzi nosiko lakhona. iChiefs inosiko lokuthi yona idlala ngabantu bangaphandle and bayasebenzela. Angithi iChiefs ibhadala kakhulu. Ibhadala kakhulu so ayithenge imali eningi kodwa ibhadala kakhulu. Icabangela umndeni, ayicabangela i-team losuka kiyo, icabangela umndeni ukuthi uzokondla umndeni nakusasa ube na something. So uma uthi 20 million ngeke kuthenga iChiefs. Ilokhuzane imalini ileague. 15 million. 15 million mawuthenga iplayer nge-20 million uyaluza. Kakhulu Ngithi iChiefs inomnikazi wayo. So iPirate ayinamnikazi. So bengathenga iplayer nge-20 because bafuna ukumosha imali. So iChiefs bafethu yonke team ne-team inosiko layo. And phela masingakhumbula sorry unqamula ulimi. Masingakhumbula ngesikhathi nisathenga buy one but get one for free. We chicken in. Benhleka kakhulu. Uyakhumula niwina kanjani? Aswina kakhulu. Nayeka kwasekwenzakalani. Njengoba bona bengafuni ukusibona. Bezwe inhlungu lezi engaphakathi. Singcono isilonda esingaphandle oba siyaphola. Esingaphakathi sibhlungu. Bheka iLose yeSundowns. Isilonda lesana ngeke siphele. Ngoba sibakhipha endaweni lapha ngabe ngamele ukuthi bakhishwe khona. Endebeni lapha bathembele kiyo ukuthi lena yiye singayithatha neLeague. So bazothini? iPirate itholile MTN 8 nathi sizothatha iNetbank. Thina sesingama-champion. iNetbank sayithatha sizoqala la nge-3 siyishaya iPirate. So nala ngifuna ukuthi nishaye la kuqala. Nge-3 nimanikeza 3 points. Asibaningi lutho lawo. Lawo sibaningi next. Nge-3 siyawina 2-0. Ngithi sobashala bese sabakuphelezela njengabantu abadala. Asambeni namabhadi bafike banithandazela le-Egypt. Osinifakela ulwandle. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010shopi.com.